Wena uvovo lakhipha ngithi. Yebo. Angithi uvovo lakhipha wena. Angikuzwa. Ngithi wena ngithi umbhebheni igama lakho. Angisumbhedeni. Oh, okay ke. Wena lena la school. Sala kanjalo ke. Wena lena la school. Eh. Okay. Why? It's still before. So that gives you a right or less school. Or we phela bangimthemba naye ngithi wena uzotesta nomuntu wakho. Yeah. Okay. Okay, uyasazi status salo nonhle wakho thanda uyasazi status salo nonhle wakho shana esikuni. Angikuzwa. Uyasazi status sanonhle HIV status. Ngiyasazi. So ukuthi uteste nawe ayafuya attesta nonke. Unonhle uteste naye noma uzwe ngaye? Angiteste naye. Oh kahle kahle nje. Oh wena kahle uhamba utesta nje wena. Hey ukhohlakele mfana ndini. Hayi ukhohlakele shem. So ukhohlakele abona nje mina nawe uzongihlaza kangaka uzobuza abantu mina ngisho with pride ukuthi ngithandana nobani ngize ngiyasho ukuthi sikazinganani wena ujike lapho I want to ask uzobreaka ngo baby mama engingamazi nokumazi mina. I want to ask. Breaking ngaye alithi indlela yokukutshela. Ubreaka ngaye phela ngoba yena umuntu okubuziwe ukuthi wena unayo umuntu wathi wena unayo awushanga futhi bekufuna uvela ungaphenduli lo mbuzo ngoba uyazazi ukuthi wena uyayifebela vela unayo umuntu straight. Mina umuntu straight uwe. Angisuye umuntu straight mina bokwenziwe umuntu straight bozoshika malami. Amarate. Yabona manje ukuhamba indawo nawo. So now you also join that queue that says abaje sitting a plastic. Ngiyabuza phela. Aish. Ukuchitha nje akafaka off. Futhi ngoba usungitshela ukuthi nginobhemi mama ke shise kufuna ngiunderstand mina ukuthi ke siba uthukuwe angi-understand ke mina udoti. Phela nawo mamela Udoti nje angi-understand mina.